egcina uthola ukuthi size sigcine sife esigabeni webhayisi sithi umuntu it better umuntu aphila ngena amadlozi because lawa khona amadlozi vele awamenzela ukudla so it's better impilo izoba ngcono engekho amadlozi. Ngibingelele abalandeli bonke beKZN podcast lo uDr Ntanzi umbiza kayivuthwa uzinze eThekwini. Isihloko sethu namhlanje sizokhuluma ngenhlanhla, ukwakheka kwenhlanhla nokuvikela kwenhlanhla nje yomuntu kukona konke umuntu akufisayo nokumphakamisa umuntu ke einhlanhleni zakhe ke lezi asuke nazo. Uma sikhuluma ngenhlanhla yomuntu kuqala sibheka indlela umuntu azaleke ngayo ngoba phela uma umuntu ezalwa uzaleka ngaphansi kwesibongo. Isibongo isona esumgogodla nokwakheka komuntu nje umuntu empilo yakhe njenge ID. So uma silandela isisho sesintu sithi isisho sesintu ifa la kwenye indlu adliwa kwenye indlu. Okukhomba ukuthi once wena waqala wathi ufuna ukulandela inhlanhla kodwa wasugeja isibongo ayikho into enizoyenza nomelaphi ezokusiza futhi akukho ngisho ngakuthatha kumelaphi ngoba mawuza kumina njengomelaphi uza kumina ngoba ngingenwe idlozi okudinga ukuthi nami mangizokusiza kube nedlozi elizoba society lethu noba not ukuthi libe against thina ngenxa ukuthi wena ubiza isibongo eswrong noma kuney'nsiko nje ezama basic ngoba thina belapha isikhathi esiningi sesijakha ukuthi sithi sophamisa umuntu kodwa uthola ukuthi uma selapha emadlozini lo muntu akazwana la amadlozi lo muntu esithi sizomphakamisa whereby thina sazi umuntu masomcelela into ekuthiwa inhlanhla sizomcelela ngoba umuthi lo suphathayo ukhona because there were people ababekade bephila ngaphambi kwethu aba creator le science noma lobu buchwepheshe bemuthi. So thina masiphila asikwazi ukuguqula lutho but singa upgrade ngendlela esekuphilwa ngayo manje. So uma kuthiwa kuphanyisa umuntu ama basic nje okuqala noma singeke sithi thina buye kuyolungisa imsamo ekhaya yokwenza ini but at least awube khona umgogodla ukuthi ubani ukuze mangikhuluma namadlozi ami ngikhuluma egameni lakho ngazi ukuthi ngikhuluma nobani ngoba inhlanhla zabantu ziyahlwa khona umuntu othola ukuthi inhlanhla yakhe wadalela ukuthi yena into zakhe zophakama kakhulu uma ebheka ikhaya. Umuntu onjalo angahamba usebenza umlungu asebenze kuphi ngeke azaphumelele ay enjoy noma ayifile lento ayenzayo. Njengami mina nje angiphiwanga ngosebenza belungu ngoba namaphupho nganginoma ngiwaphupha aye ngikhomba bangangiphupha ngiphethe imali igcwele iphakethe mangithi ngiyayikhipha kuphuma insiba zengungumbani okwakukhomba ukuthi eyami impilo yayingapha ebunyangeni, you understand. So baningi abantu befebe ngi-offeration ngama-business opportunities akukazi kuze kube kumina ngize ngiqashe abantu ecela aniraneni leyanto leya on my behalf uyabo because abantu bazi mina benzela mina but mina kukho kumina, you understand, because mina eyami inhliziyo ila kulento yokulapha. So nomunye uthola ukuthi angahamba enyangeni ayofuna umuthi uthola umuthi unzima ubaphakamisile abantu but uthola lo muntu uthothe nakaphakami azagcina engage emkhubeni egcina ukuthi izo affect ikhaya noma izo affecta ubudlozi besekhaya as a whole, we understand, ngoba ekugcineni akufuneki uthathe inqumo ulambile ngoba ufuna inhlanhla ngoba kusasa uzosutha isinqumo sithatha ulambile singabe sisakusebenzela ngoba usalambile manje usowusutha ngithi. So isinqumo sithathe ngesikhathi ulambile asisakusebenzeli. So uma uzophakanyiswa kuthiwa kukhandwa umuntu wenzelwa inhlanhla ibasic nje mina engibheka kuyona kuqala lapha esibongweni isibongo yonke first gxile kuyona kuqala sike sima ukuthi uhlakatho ubani wavala ini kini ubani wakwenza ini sike sifocus nje qedwe lo muntu esikhuluma naye siyamazi na le spiritual connection yamadlozi because besides ukuthi sazana nawe mina face to face but into ehlanza kakhulu idlozi unalo ini wena idlozi uma likhona idlozi ubize kuyilona na okay lona na ngoba uma sesiyazi inkinga kulula ukuthi sikweqe okunye uthi mase kunemali ubuyele back ikhona uyokulungisa because akhona izinto esithi sizokwenzela into sikuvulela inhlanhla but inhlanhla yakho sizokwazi senze ngenkukhu lento izokusiza for unyaka but after a year wena kufanele kuba ususothe out yonke lento esikuchazayo ukuthi inkinga ekhaya ngoba uma ungayilungisi uzobuyela emuva mina ngeke ngisakwazi ukuba ngivulele ifuthi
i-amnesty okwesibili ngiyocela futhi okwesibili ukuthi bakunikeze i-chance ukuthi lungisa ngiphinde futhi ngikubuyisele futhi back awukwazi ucela kabili into eyodwa uma sicela manje sacrifice yonke le ndaba yokuphila impilo engcono nani nani for a year sorta out le nto yasekhaya ukuze kuzothi noma phela ekugcineni masangabe lapha esibatshela abantu bethi iqiniso umuthi uyaphupha umuthi unesikhathi sokuthi uphuphe the time umuthi uphupha sekufuneke lapho khona ke kuvela ukuthi wena as an individual noma wena spiritual ekhaya ulungiselwe kanjani ngoba ungafunda ugrade ube ne-defect zonke but ukuthola umsebenzi kulele ekuthenini wena ekhaya ulungiselwe kanjani akulele ekufundeni kwakho ngisho ngano-connection so nanoma-ke uye enyangeni uyothatha umuthi it's either ngesikhathi uwusebenzisa ukudlulisa kuzona zonke izinto eziyizinto amathiwa silungisela umuntu inhlanhla mina suqala phe ukugezeni uma ugezwa sisebenza kakhulu ngamaphupho anginako mina ukuthi ngathi usigaba 2 uthi usigaba 2 uzovela kwena ngephupho because the time ugezwa uyacela izinto uthi ngicela inhlanhla ngicela ukuthi ngifisa ukuthi angithi amaphupho mebuya aseyimpendulo zezinto esingavimba whatever lento eyicelayo ukuthi hayi ngiphupha ugogo ethi you understand akusho Ntanzi iphupho lakhe lifikile mina njengoNtanzi sizohlaziya iphupho ukuthi mawuphupha kanje kusuke kusho ukuthi hamba ekhaya uyosort out leyo nto le or else makuyinto edinga mina ngikwenzela ngithi the time ulapheka the time uvuleleka inhlanhla the time ulapheka uvuleleka inhlanhla because uma sesikhuluma iqiniso awukho umuthi owodwa kuthiwa inhlanhla inhlanhla yomuntu ayifani neyomunye nami ngineyami inhlanhla evela ngeyami indlela but umuntu ngesikhathi umlapha uyamfunda ngesikhathi umfunda umuntu naye uyazifunda yena bakhona abanye abangazazi so umuntu nomuntu ngesikhathi elapheka uyayifunda naye but into ebaleka kakhulu ngokulapha umuntu methola inhlanhla engeke ngithi thina belaphi sifeyila kakhulu ukuthi sizuzela abantu bethu umuntu mawumlapha afuna umthola ipeace ngomuntu ongenaka ukuthula angona into eziningi engaboni use right noma use wrong ipeace ebaleka kakhulu ukuthi kule period ulapheka nokuthula ngaphakathi kuwena njengomuntu olashwayo kuthoba uma unokuthula u20 rand ungahlala uzufica omunye ngenxa ukuthi you are at peace but if you are not at peace uzambe uthatha into engenasidingo uyithenga uyibuyise ekhaya uthola ukuthi wena usune pressure emoto ezu4 ebhadalayo la ekhaya obungayidingi just because wena not ngoba ungenayo imali but you are not at peace with amadlozi akho and lo moya lo ugcina usukubaba inemizi exabanayo uthothi banga into engekho babanga amabhodi babanga yonke into because they are not at peace uthothi omunye ngisho nganemali ithatha le mali izomgibeza emakhanda abantu basekhaya uyinikezwe yimini umuthi wakho ngithi akekho at peace so uma lapha umuntu as much as singayijaka inhlanhla but inhlanhla yomuntu ipeace yenza ukuthi whatever isebenzela ukwazi ukuyamkela lapha enhlanhleni enye into abantu abaphela bayibhekisise kakhulu ukuyivikela wena nenhlanhla yakho kubalekile ngoba uma umuntu ngisho ungathenga inkomo zibe u4 one zawo 5 bazokuthakatha bafuna ukukuthathela le nhlanhla yakho eyinkomo so uma umuntu ukutholakala ukuthi kuphehlwa amanzi amnyama ekhaya wavalwa inhlanhla zakhe nekhala lakhe nje alisasimami ngenxa ukuthi khona umuntu wafika wathatha inhlanhla kuye kube nama process omunye uthola ukuthi simqala ngokuthi avalwa amanzi amnyama whereby lelo siko lukhukhulela ngoqo lugoqa yonke into engabenziwe isandla sasekhaya noma isandla sangaphandle iqoqe yonke into but kuhamba ngama stages ukuvalwa kwamanzi amnyama adla imithi yakhona linde process bese kube ukuphehlwa kwamanzi amhlophe whereby umuntu esecelelwa ekhanyiselwa into ngoba amadlozi ahlukene kabili khona elimnyama khona elimhlophe umuntu mezokuvala inhlanhla ukusondeza leli limnyama elizofela hliphize yonke into yakho so uma wena ugezwa leli mnyama automatically liyavuleka leli limhlophe liyabuya ngoba kahle akekho umuntu ongenayo inhlanhla ngiyengizwa umuntu ethi omunye mina inhlanhla anginazo inhlanhla yomuntu yapha umuntu ukuphefumula nokuzala umntwana yonke enze ungaexpectile but uma uvuka ekseni uyosebenza kamlungu uthola u20000 usuku expect ukuthi u20000 ukwenzele izinto ezingango 20000 uma u20000 usubona into eka 2000 ukuthi uzenzile u18000 ungazi wenzeni sekuyinkinga ke lokho because sifuna uma usebenza udle amandla angangethu ukuthi ukuzakho
iyona Inhlanhla yomuntu mawuvuka kuseni nje uthola umsebenzi usebenza uqedile ngeNhlanhla lapho ngoba uzozenzela konke okufunayo. Kodwa uma uthola wena usuyasebenza usayibona imali sekuyinkinga sekufuneka usukumeke uyilwele leyo nto ngoba phela abantu mawulele ebusuku abathakathi basebenza kakhulu ngokulalela amaphupha abantu. Umthakathi wazi ingane encane ingaka ukuthi kuzoba nemali. Ukubona lokho through amadlozi ngesikhathi efike ezoxoxela umuntu ngempilo enhle ambekele yona ngoba amadlozi iphutha elikhulu alenza ukungabi nafihlo nathi. Masilela feza usitshela into ngephupho nomthakathi nesikhathi esukelalele ngaso. Omunye uyakhona ukukuvala amaphupho, omunye uyakhona ukuthi aphambanise amaphupho akho bese egcina entshontsha whatever Inhlanhla zakho bese kuba imndeni. Ngenxa yemona nenxa ungafiselani into ezinhle. Yilapho futhi khona kuphambana khona izinto kakhulu kugcine umuntu eyokukhuluma kabi ezidalweni. Uthola ukuthi noma wena ukhuluma namadlozi awasayizwa into eyishoyo. Ngenxa lokho umuntu osekhambile phambili wafika ukukhuluma. Entweni enjalo kuye kugcina uthola ukuthi size sigcine sife esigabeni weBhayibheli sithi umuntu it better umuntu aphila ngenamadlozi. Because lawa khona amadlozi vela awamenzela ukuhle. So it's better impilo izoba ngcono engekho amadlozi than ekhona. Although phela abanye abantu bengayi-understand leyo nto but kugcina kuyi-part of impilo yokuphila komuntu ukuthi ungabusaba namadlozi at all ngoba lelo likhona vele likonela izinto. So what is the use of speaking idlozi while wena uma ngathiwa idlozi alikho sibona impilo engcono, we understand? Then kugcine kuphoqa ukuthi-ke idlozi lakho noma lelo sukuhamba naleso sikhathi silivale. Kuyothi-ke mekuhamba isikhathi mhlampe-ke amaphupho meyebuya-ke kuvela uthe kukhona elinye idlozi phela amadlozi nemimoya miningi eminye iyakwazi ukuthi mayibona umuntu ehlanzekile noma ephila ngokuthula bese ikwazi ukuthi-ke isondele kuyena. So ngizobonga kakhulu kubalandeli bonke be-podcast nokungimema nje. Mina ngitholakala etsheni emnyama endaweni yase-Pine Town kwinombolo yami ethi 073 9741476. Ngisebenza Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday angisebenzi, ngize ngibuye Friday, Saturday and Sunday. Siyabonga kakhulu.